King Cancer, King Zali, King Zali, King Cancer, King Cancer, Falasia rapper Azali. Sonke singama kings, inwele zakhe zi-crown. Shout out to the queens, sigcwele ngani zinani. Siphethe uciko lo umbiko wento ezimnandi. King Cancer, Falasia rapper Azali. Sonke singama kings, inwele zakhe zi-crown. Shout out to the queens, sigcwele ngani zinani. Siphethe uciko lo umbiko wento ezimnandi. Yo, molweni guys. Yo. Ubonkosi kahle kahle lona guys. Seniphinde ndabuya. Khona la egaleni guys. Kuthiwa maniphinde ndibuye. Ngoba izinto endizanazo hayi ngeke a. Yabo? Kuthiwa manike ndize nazo ke guys ngizozichaza ba kahle kahle. Lo mculo wami kahle kahle uyintoni kule nto yabo? Nathi a mina kahle kahle ndisafuna ukunyuka. Yabo? Ithi sifuna ukunyuka, sifuna ukudlula. Wena iphathi kahle kanti sifuna imula. Zangokulwa sigabe ngokucula. Musukutatazela thina sifuna ukuduma. Duba mesibhala ingoma thina siyajula. Funda noba ngabi nestory siyayilula. Kulula ufuna ukwazi cela uzondibuza uze ngizokulindela futhi ngizakufunza. Ina sobamba uyodla amamitha iva ingathi lo mjidi usendwebe grit uyasigqitha ngengoma futhi ngathi uneqhinga qiqa mobhala ingoma uyeke ukusidida. Jesus blesse khona kuzongena amamili angiphiki kwena lisengajikeleza ivili angibimbi ngakho qala ukusondela amagila ungangididisi nami ngifuna ukuceba kwe-drug dealer. Ayingeke suka musukuvala indlela thina sifuna ukunyuka. Ayingeke kudluka usuphazamisa ingane ifuna imula. Ayingeke suka usukuvala indlela thina sifuna ukunyuka. Ayingeke kudluka usuphazamisa ingane ifuna imula. Guys kahle kahle lento siyenzela imali yabo. Ndizoyeka ngoba ivele isuke yenzeke guys. Khanike nifake imali guys, yonke lento siyenzela imali yabo. Making uyazi nawe bra, lana emculweni it's all about imali. Okay, yonke into yakho kumele uyenze kumele ufake imali. So nani ke guys anizameni ukufaka imali ke nathi sikwazi ukuphusha le esiyenzayo yabo. Ngubonkosi guys, as well bandanishilo yabo. Nifike la ndatha ngilibonke seTshangalala pha ku Facebook ndiyababona abantu bayafika guys, bayasho accept bayayithanda le way abayenzayo. So ndiyacela ke guys khaniphinde niqhubeke nifake ama like, nisubscribe, nenze yonke into, nifake nemali guys ngoba sifuna ukunyuka. Thank you.